Sithandwa sami kwamabili amagumbi kulawa manomhlaba elami nelakho. Sifuba sami sokukhalela kuwe ngiyazilahla ngobumina thatha uqobo lwami ngikunika mina. Indlela enginezifiso ngayo nginokufisa izwi lakho kube umzwili lomnandi owakha ithemba enhliziyweni yami. Phenduka amaqaphela ami ngibone wena uma ngizibheke esibukweni. Inkinga abantu abazi ukuthi ngikuthanda kanjani nginokufikelwa umqondo ukuthi kuzohamba isikhathi uma suyangilahla ngingazi ukuthi basho ukuthini uma bethi udlala ngami bangathini uma ngathi ngiyathanda. Nginokuthandabuza amandla uma ngikwazi ukususa inkanyezi esibhakabhakeni ngilethe emhlabeni ngisuse ingilosi emazulwini ngilethe emhlabeni ave linamandla uthando lwethu. Asibe nothando lwethu ngoba liyaxakana olwabantu singagcine sesibekana izandla. Kanti kufanele silulelane isandla khona uyoba isibani sami uma inhlansi yethemba ingiphelele. Phenduka iphilisi lami lenjabulo engane uyazi uma nginawe ngihlezi ngimamatheka ngiyithole sengibala iy'thembiso engazenza kuwe ngingazi noma ngizoyifeza. Kazi iqondeni inhliziyo uma isingibonisa ikusasa lami nawe kuyinamuhla. Khethile khethile thathile thathile qomile qomile walahla mina ulahla thina. Ngiyakuthanda yazi. Wena ufike wangiqoqa ngibulawa umzwangedwa wangikhetha ngethemba lokuthi ngizoba umfezekisi wamaphupho akho. Ziningi izimpi esisazozile engifuna ukukuzwa ukuthi uyimisele yini ukuyiqala nami le ndlela. Ubuhle bakho bungenza ngibe nesikhwele ngicela ukukushela impilo yami yonke khona abafana ababekushela kube ngathi bakubangela isicefe. Ubuwena buyangigculisa mama kukhule ngikubona phakathi kwami nawe uyafisa ukwazi ukuthi ngibonani. Ngibona ikusasa, umndeni, injabulo yangunaphakade. Kakade impilo ngiyifisa kodwa engingakufisanga kwafezeka kwangifica ngikulindile ukuba nawe dali. Angingabe ngisathemeleza inhliziyo isikutholile okungokwayo sekushoda ubufakazi ukuthi ungowami. Angingalandi uphozisa amaseko ngiyobe ngidlala ngesikhathi sami. Nansi indandatho ngicela ube umkami. Umqhele osizi imbongi.